Igama kuphaka isibongo wakanzama. Namhlanje ke ngizokhuluma indaba enkulu kakhulu namhlanje ngoba ngifuna ukukhuluma indaba yokuthi mawuthandazela umuntu ayikho into ebalekile ukuthi mawuthandazela umuntu noma usebenza umuntu ngokumnyanga noma ngokumthandazela. And abantu engase bangizwe bese beyayi-apply into engishoyo. Bayoba namandla abantu. Into kokuqala nje ake ngiqale ngokomnyanga. Uyabona mawugcaba umuntu umfaka umuthi sometimes nawe ungazi ukuthi umgcaba ngamuphi umuthi. Umuntu awumgcabi la okhakhayini la awumgcaba umuntu. Umuntu ophilayo isikhonkwane esilawula ingqondo, esilawula umzimba, esilawula yonke into siba la okhakhayini. And ayifihlwa lento. Ingakho bengabe usemncane uzelwe suke sinyakaza la ukuze nibone ukuthi indawo esensitive, indawo ebalulekile. Noma usungidala alikhishwa igazi especially la okhakhayini. Ngibabonile ke abantu abaningi belikhipha igazi and bekhiphe ingozi igazi lasokhakhayini. Kufana noma udlala induku uyinsizwa. Akufanele mfowethu uvume ukuthi enye insizwa ikushaye ekhanda mase uyopha. Ngoba once enye insizwa yakushaya ekhanda wopha, lensizwa ekwazi ukukushaya wopha isiwathathile amandla akho. Deep down definitely impilweni yakho yonke uyosebenza kanzima, ama chances wokuthi ube nemali eningi noma ungenzani mancane uma wake washawa enye insizwa wopha la ekhanda. Yindaba ikhanda, ingobe ikhanda ila amandla wokuqala la ehlala khona, ilapha isikhonkwane sempilo yomuntu sihlala khona la ekhanda. Mase ngiyaphinda futhi ngicela abafundisi. Fundisi, mawumthandazela umuntu ngenhloso yokuthi akathole amandla, ungambambi la. Ungambambi la. Ongenani ungamthinta la ongenani. Awumbambi la. Ngoma umbamba la uthinta la kunempilo yakhe khona. Ongenani once wathi umuntu uyamthandazela kodwa umbeke la uyawantshontsha amandla leyo muntu. Awumnika amandla. Once waba inyanga umuntu wamgcaba la uyawantshontsha amandla alo muntu omgcaba la. Uzohlupheka lo muntu uyohamba azabe emfushane ufuna usize kalitholi ngoba umgcabela. Once washawa enye insizwa lopha ikhanda, lopha leyo insizwa iwantshontshile amandla akho ngoba ikwazi ukulitheza phezulu lopha ikhanda. Akufanele uvume. Kuyadependa kodwa ukuthi lopha ukuphi. Uma kuukuthi bekade kuumshado thizeni kunabantu ababopha ifindo kwase kudlalwa induku wasuyashawa wopha, lawo mandla aya kulabantu ekade beshada. Uma kunomgangela nje weinsizwa ngendlela yakhona zidlala induku isports sangalapho bese wopha la amandla aya kulomuntu lo okushayile. Ukhumbuleke angakaze mina ngikhuluma into engekho. Khona isikhathi la engake nje ngiyakhumbula ngikhuluma kakhulu ngokuthi akekho umuntu mina ongamaphambi kwami ngaphandle emaxoxo inganekwane athi wathi wasemanzini waphuma nenyoka wahlala 7 days. Inganekwane leyo. Ngaze ngakhipha u200,000 ngathi othi wathwasa emanzini. Hayi umuntu othi ngazi umuntu mina owathwasa angisebenzi into watshelwa yona nocabanga ukuthi wayibona usudidwe into wayiphuzile ngalolu langa lelo. Ngithi mina ngakhipha 200 ngathi ngicela umuntu ozothi mina my king ngathwasa emanzini ngaphuma nenyoka. Ngisho kahle ngoba ngisesigodlweni sami, isona esigodlweni sami kodwa lesisangaphandle la, hayi lesisangaphakathi, sangaphandle la. Ingakho kunehlahla nje nasiya, esibona ihlahla vele kancane ngisesigodlweni sami. Ngathi umuntu othi mina ngathwasa emanzini ngaphuma nenyoka, ngathi aphumela ubala, akho ngisho yedwa waphumela. Kwagcina kunjani? Kwagcina kuphawula idididi ezayigoqiwe zagoqeka
athi umuntu ukhona isimaziyo ngasekhaya ngangihlala naye waphuma naye indlela owagoqwa ngayo ngoba kubona usmall mind kodwa akekho ngaphumela ukubala ngaphinda futhi mawukhumbula kahle ngakhuluma ngathi ngangikhuluma ngesithembu futhi ngangithithi isithembu sika Musa Mseliko ngathi isithembu sika Musa Mseliko esedlozi and idlozi lakhona ilona futhi elilawulela isithembu salo isedlozi ke lesiya ngachaza ngathi akuzona zonke zamadlozi ngabala ngiyakhumbula abantu bezele ngibuza bethi esale nyanga le edayisa igubhu sona ngathi hayi umbhedo loyo bathi abanye esale nyanga eUsibanibani yona ngathi nalowo futhi umbhedo abanye baze bathi esikangizwe King Phakasinjani ngathi ungizwe ngase nje yena ahamba ohlala phansi noMusa Mseliko ngoba ungizwe uyakwazi ukuresearch futhi uyakwazi ukuyimela into kodwa into eshodayo ingase ohlala phansi noMusa Mseliko bese uMusa eqeqesha ungizwe aye khona umuntu oprepared ukufundiswa bese yafunda angayi umuntu oyitshela ukuthi uyazi ungizwe sangayenza into right ngoba uyakwazi ukuhlakaniphile yabo emva kwalokho zonke izithembu engangitheze imbhedo izwa ngami ake wenze research manje zonke izithembu engayigxeka enze research ubheka ukuthi abafazi bakhona basaphelele yini ezinye seyiphelile ezinye abafazi abanye sebahamba okunye into ayibhedabheda nje ngangikade ngishilo verse kwasekuqaleni ngathi imbhedo kodwa mawungabheka esika Musa Mseliko uyasibona sivuthiwe nezingane zakhona uyabona zi healthy ngoba idlozi elizilawulela isithembu sika Musa Mseliko idlozi even naye akalawuli ngomqondo wakhe ulawula ngokwedlozi idlozi lakhe lifuna umuzi ube mkhulu kakhulu ukuze izingane zakhe ziphinde futhi nazo zibe yini zibe isibonelo esihle kubantu idlozi ligadelish so manje ngikhuluma ngalezi indaba bakhona basuke bezoyiphumela eceleni bese ngiyabotha hayi those are small minded people but I don't mind at all because I understand their level of thinking. Of course, umuntu nomuntu they've got their own certain level of thinking and understanding as well. So mina kwami ukufundisa umuntu oyimisele ngokufunda. Lo ngayimisele nje uyazi uyohlala uyitshela uyazi but you will never achieve whatever that you are intend to achieve because before you achieve anything you must be prepared to learn. If you don't want somebody to teach you, you must prepare at least to do some research for certain things. You take it or you don't take it, but it is what it is. You know what I mean? And I can't just I can't just convey any of things without consulting with my own higher power. Of course, I do have my higher power because I can't just come forward and speak to brilliant and talented and spiritually uplifted people without consulting with my higher power. So, lokonje, you need to respect and understand it. And ayikho into engiyoyikhuluma mase kuthiwa ayenzakala kanjalo. Ayikho umehluko nje okunye ungakubuka kancane kodwa kugcine sekunjalo. And the only into engifuna ukuyithinta because sengiyibonile inyanga eziningi zenzana zifike yibuka ama-drama master lento eziyibuka kwi-drama bese izoxoxela abantu kuma-podcast nakuma-social media ngento ayibuka kwi-drama. It's either uyibuka kwi-drama from kubantu base-Africa noma uyibuka kwi-drama eprepare abantu base-South Africa. Lento yama-drama inyanga zithwasa kuma-drama na-TV njengamanje. Telling you drama umuntu abone kwenzeka into ayithatha athi ngampela hey lama drama eniwabukayo nawo asuke enze i-research enye research angayenza kahle and kuzogcina kungiphoqa ukuthi makune drama ezokhuluma ngespirituality ngivele ngisanalyze ispirituality saleyo drama ngingacelanga futhi kuyona no producer no director bayo ngivele ngisanalyze nje ukuze kungadukiseki abantu at the end of the day. Akhona ama drama afikeze kahle le spirituality kodwa silahle ayilahle ekuceleni abanye benze kahle ubotha yike uyishayile i-research lungaze uyishayiphi yabona sengiwabukile nje amanye ama drama mislead abantu. So that is the reason why ngithi namhlanje mina bafethu abantu abantu bafana njengoba zikwipolitiki nje manje kuyiwa kovota hayi lalela shubile
into eyisicefe ngalento zokuvota abafethu azilawulwa umuntu ophilayo, zilawulwa imimoya. Imimoya. Umuntu angaphuma ekseni athi ngiyovotela ukuthi athi befika la yovota khona afika ashintsha votela okunye. Umuntu ungamgcina last week kade uhamba naye ethi ngizovotela ukuthi kuyaba following day akasayingeni. Awuthandi noma uyathanda niyongivuma ngelinye ilanga. Mfethu, hamba ngichaze lento. Kuyenzeka uthole ukuthi kunomuntu wesifazane. Ngithi ngichaza le because abantu abayi understand. Kuyenzeka uthole ukuthi kunomuntu wakini wesifazane akuyona indoda, akuyena umfweni, udadewenu. Kodwa idlozi lalekhaya liyakwazi ukuhlala kumuntu wesifazane oyindodakazi yalekhaya, liyakwazi idlozi ukuhlala enganeni yalekhaya isifazane. Umehluko leyo ngane esihlalwe yidlozi lalekhaya izoba naziphi ingqinamba, isuke ingeke ishade. So noma ingathi ishada ngenkani isuke izobuya emendweni, and mayibuya emendweni izoya ekhaya, and mayisisekhaya bese izinto zayo futhi zihamba kahle, ngoba alikho idlozi elingafuni ukubona indlu yalo ithuthuka. Wena ungaloku ugada ukuthi hayi ngoba khona umfowethu idlozi likumfowethu, kanti umfweni kunezimpi azilwa nonkosikazi wakhe ezimenza ukuthi idlozi ligcina lingahlali kahle kuyena, ngoba umoya wakhe usuthwetshulwe umoya kankosikazi abaxabana njalo. Lekhaya idlozi sesihleli kwindodakazi. Uyibona ngani indodakazi ehlalwe idlozi? Uyibona ngoba iwa ivuka iyakha lo muzi, ifuna uye phambili, igada abafowabo, igada odade wabo ukuthi badlile yini. Ngoba umthetho leyonto ngabe yenziwa umuntu wesilisa makuthiwa idlozi lihlala kumuntu wesilisa kuphela, kodwa kuyenzeka lihlale nakumuntu wesifazane. Angikwenzela isibonelo nje. Kade ngiyibheka futhi lento, bengibheka nje ipower kaMsholozi Jacob Zuma, ngabotho enye yepower kaMsholozi ihleli kwindodakazi lebizwa ngoDuduzile. UDuduzile ihleli ipower enkulu kaMsholozi, ehleli uDuduzile. UDuduzile akayilawuli, ulawulwa ipower enkulu kaMsholozi ehleli kuyena. So uyabona ke bengabe umfowabo kaDuduzile uzombuka ngokuthi uyintombazana, uzolahla. Kanti mawuzombuka ngokuthi yazi bandla Duduzile esamncane waye wevuka nekhehla qiqa inkantolo elisupporta ngapha nangapha, enza yonke into, ashiye ivini la kade egalele khona, agade ikhehla linjani, abuya agade ikhehla, abuya agade leyo kuzana, wagcina egade ikhehla full time. Ipower kaMsholozi enkulu ihleli lapha kuDuduzile. Hayi kodwa yonke, kodwa khona ehleli lapha kuDuduzile. Okusho ukuthi na ngiqonda ukwenza isibonelo sangathi engikhuluma ngayo ukuthi nawe la ukhona kuyenzeka udadewenu kuhlala amandla amakhulu, ingakho manixakekile nikwazi ukucela kuyena, nicela kuyena, kodwa futhi anifuni ashaya umthetho mase niphuma esandleni. Futhi singathi ebafethu impila iyona lento ecabanga ukuthi iyona bafethu, ayona lento ipower ingqinamba ngepower nje. Once yahlala kumuntu wesifazane usuke uzombona futhi ngeke azashada. Makwenzekile kwashada uzobuya, bebuyele ekhaya zizophinda othi efika nje ekhaya zibe zihamba kahle kakhulu izinto zakhe. Ingakho omunye umuntu osuke sibona isidalwa sakhe somfana ukuthi hayibo amandla anlaka kulo dadewethu athi bebuya avela afuna ukumlwisa ngoba uyabotha ukuhlela amandla ababangi ukuthi umuntu wesifazane unjani, kubanga ukuthi amandla ahlale kanjani kuwena uyintombazane, ayeka mina ngomfana ayahlala amandla. Kunemizi eminingi evuswa abantu besifazane kodwa unga understand ukuthi why ngiyakuphendula namhlanje, ingoba idlozi elikhulu lalekhaya lisuke lihleli kuloyo muntu wesifazane. Ukhumbule angisoze ngayikhuluma into engekho, uyathanda noma uthandi, noma yini engiyishoyo usuke uzoyibona, noma yini engithe izokwenzeka isuke izokwenzeka ngelinye ilanga, noma yini engisuke ngithe izokwenzeka isuke izokwenzeka ngelinye ilanga, dark or blue.
Bawungangazi mina igama kuBhaka Isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka uDaba yini ingqwele lene ebhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa likaMentshise thuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini cha muxakile kusazushuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabani ngunogwajo ophathwa ikhulule umfoka makhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo kubonakala amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo foko ngize ngizwe ngephatha mina gcwala ngiyakufakela nangu usikisi khona lo mfundisi othi bengabe shumayela lapha kwi-MK akhulume ulimi lwasejele bethi abanye ayengeke umfundisi okudlala lo ushomayela kanjani mana ngikutshele uyabona mfundisi ke mina lokho ngibhaka ngigcwele ngaye le yanto ayikhulumayo ibizwa ngokuthi ukhuluma izilimi uma khulunywa izilimi kunohlobo oluthile labantu abasuke bezozizwa lezo ilimi kube nabanye abazozizwa kube nabanye ngeke bayi-understand kube nabanye abazo-understand kodwa kancane ibizwa ngezilimu ke leya ngoba lemhlabeni sonke singaba kaNkulunkulu iphutha silenza kuphi silenza masosuka ekumkholweni nasekumthembeni nasekumdumiseni mase sithini sithi singcono kanti ekugcineni uNkulunkulu uyisiqala futhi uyisiphethe kodwa lo yamfundisa alikho iphutha wrong alikho iphutha bengabe ezothi bengabe eshumayela bese eshumayela ngalo liyalimu ashumayela ngalo lo lalimi olunye uhlobo lwezilimi ngisho ungangena etendeni likaVusdube athe eqhamuka athe ngena nje athi ngithi salute macomrade ngizosabela nani ke phezulu kwenjayelo lo azokusho ingoba vele ulimi azolikhuluma bakhona abazomuzwa bese beyazuzeka ngokuthi ukhulume kanjalo izilimi baba yini number yami 0798130260 ngolosithathu nje kuyiholiday mina ngizobe ngisebenza enumber 44 Rocky Ridge Road Hillary Mount Vernon angikhulumi kwi-inbox Facebook angifuni o300 no600 nobani makhona umuntu okhulume naye kwi-inbox kwi-Facebook okwazi ukuthi ikola lelo inamba yami yodwa engiyisebenzisayo yilethi 0798130260 akukho la ngathi khona nansi enye inamba yeoffice ngikunikeze ku-inbox cha so kuyi-scam leso inamba yami yodwa 0798130260 uma uzofola into scam hayi nawe uyimpatha ke thank you so much baba yini ngizobe ngikunumber 44 Rocky Ridge Road ngolosithathu ngizobe ngisebenza kodwa nangomgqibelo ngiba ku44 bese ukuthi ke ngo2 ngisuke sengiye edamini sengiya kulabo abasuke bebhookile ukuthi bafuna ukuyothintwa yimina ngesandla ngibasebenze kumakhanda dam kwenziwa ngomgqibelo ke lokho thank you so much baba yini